Muzi wase South Africa. South Africa isigodi kodwa sise KZN okuyisona sifundazwe sekusona. Ubese kuthi umasipala Umgungundlovu. Udaba esize ngalo ngobona nyathi liyashona ilanga ngathi kumnyama vele udaba lobumnyama esize ngalo. Kodwa ke siyathemba ukuthi lobu bumnyama akuzukuhlale phezulu kwalomuzi kuloko kusibekele. Ngelinye ilanga kuyoba khona ukukhanya. Ngoba sila nje basibizela ukuthi sifike mhlambe nento eyikhandlela nje ezoletha ukukhanya ngoba kumnyama lokho kwangampela bahamba emnyameni ocishe futhi ungabi nalo ifu. Mfowethu sesifikile la ekhaya. Mase sifika la ekhaya nisibizile asangaphutsa amaseko sahlehlisa zonke izinto ukuthi sizolalela udaba lweni ngoba udaba lweni lubuhlungu, udaba lweni lunokunyanyisa nje futhi phakathi. Kodwa ke awusithathe usibeke ekhaya kini kukuphi nendawo? Ekhaya kusencwadi ngaphansi komasipala waseMgungundlovu. Yes. Esigodini sasemagelekehle. Yes. Yeah, ikhona ekhaya. Ekhaya khona bani? Ubani okhona ekhaya? Ungathi khona bani ekhaya? Ekhaya nibangaka ngiqale lapho. Umama, ubaba, insizwa, intombi, nibangaka ekhaya? Kukhona ubaba, kukhona uma, kukhona insizwe ezine nentombazane eyodwa. Okay. Mase kuba ke nabazukulu. Kumama nibangaka nje? Kumama so4. No 4. Yebo. Ngenhlanhla niyaphila nonke khona sebahamba emhlabeni? Siyaphila sonke. Niyaphila nonke. Yebo. Abafana bangaka bathathu? Abafana bawu4. Oh, okay. Nentombazane eyodwa kodwa ke intombazane kuma nobaba so3. Yes. Mase ubaba eba nomfana noma ibe nentombazane kodwa siyasiza group esithi nje so5. Oh yes, no ngiyakuzwa. Nihleli la ekhaya nonke? No, abahlala ekhaya sibathathu. Yes. Abafana laba bathathu ngoba omunye umfana osemdala usemanzi Mtoti, untombazane use eMpumalanga province. Oh, okay. Yeah. All right. Sithatheke. Kwenzakalani ekhaya? Kwenzakaleni ekhaya? Size sofika la nje awususe emuva. Kwenzakaleni ekhaya? Kade ku 2015 uma ufonela unkosikazi ngangena ebusuku ngalolanga ngangilele ekamereni afone athi kunesimo esiphuthumayo. Yes. Afuna ukuthi kusho ukuthi bayixoxe yonke indaba. Yes. Mina ngizwa unkosikazi eloko ephendula. Yes. Athawu ingenza kanjani into enjalo esho kumkhulu kodwa manje angizwe into eqhamuka ngale. Yes. Ngase sidini lika mama. Bese ethi ngiphaphame ngivuke ngiye kuyena unkosikazi ngithi mina kwenzakalani ngoba wayethe uma ngangitsheli. Kanti ngenhlanhla ngizophaphama ngizwe inkulumo. Yes. Ngale ngathi lokho ebabaza athi ingane encane kangaka kwenzakalani kuvele kubuye kumina ekhaya kuthi kunezingane. Yes. And ezamantombazane. So sekungambuza ukuthi indaba uthini ukhuluza athi ngeke ndoda kuyabheda asambe sekhaya. Ngithi mina cha ngizonima ngisuka la ngithi siye ekhaya siyokwenzani? Kwenzakaleni ekhaya? Angitshele kathi no. Ubethatha ingane ethi uyayigeza wayibona ukuthi ilimele esithweni sayo sangasese ena 2 years. Emva kaloko mase sifonela umfana wasekhaya lomdala wayesemanzi Mtoti. Yes. Wafika naye same time ngoba sahlangana ekhaya. Masifika ubaba kekho afonela ukuthi sisacela ubuye kunodaba la sifuna ukuzolikhuluma. Wathina ngiyaza kwazi ukushiya le khona ngoba ubekulezi zinto zakamasipala eANC. So wahamba sahlala sathi kulungile sizolinda ekhaya. Wazi wafika ngithi kwakusekwaqala. Wafika sangena ekitchen sayixoxa lento ukuthi kunodaba olukanje uma uthi ingane inyukubeziwe idlonguliwe kahle kahle. And ithi wena mkhulu oyiqwebhile laphana. Afuke ngolaka kubaba athi nje kade ngayisho lento
ukuthi lezi ingane lezi iloku zifika la ekhaya zabafana ngizifuni kwathini ngathangana sathi baba ingane isho kanje kusayileyo yokuqala ke manje yes le enye ena 14 eyami ke yayina 14 years ngaso sikhathi leso yayingekho yafonelwa yafika yabuzwa nayo yavele yakhala enyembezi yakhala umikhala ngathi mina uyazini asimyekeni wathi baba kulungile uma nifuna ukuthi nihambe niye nikungibopha ngibopheni yenzani nikubonayo sithi thina no baba ayikhulunywe lento ngoba kahle lezi ingane lezi kahle kahle asibelongi kuthina ashadile noma bazo yes asikhulume lento ayavuthe ngolila kubaba emva kaloko ngase ngidrive ngibuya ngiza ngala ngiya sengiyeThekwini yes angifonela umama athi ucela ngijike ngase ngibheke eRichmond yes ngajikisa imoto ngaphinde emumva mangifika ekhaya ingane isishilo uthi hayi umkhulu kade yenza lento yabala nezihlandla yathi kodwa uthe uma ke washo uzomlimaza uzombulala yes ubemnikeza njalo imali uma ngabe kade eyenza lento okay ngahamba sathatha ingane saya epolice station yes eBoston yes kwayovulwa icala le rape bathe eBoston ngoba vele aliphathwa khona lolu daba lolu lwe rape kodwa ingane uzofanele ibhale statement lo semdala okwazi ukuthi ukwenzakalani sabhala statement emva kaloko kwasekayiwa esibhedlela eDindale yes ethuthuzela kwayiwa khona uma kufika khona ke bacheckwa kwatholakala bobabili ukuthi hayi banyukubezekile ngempela sabuya ke la attendwa ke icala linga attendwa icala ubaba kwakumhla ka 26 ephuma eMaritzburg edrobheni kufika amaphoyisa ethi azomthatha ekhaya afika kekho afonela umfowabo amtshela ukuthi amaphoyisa ade kufuna kuyokusiza ukuthi udlule khona ke emaphoyiseni hayi nangempela wadlula khona ke wazambisa yena emaphoyiseni emva kaloko aphume ngebail bese ethi umseshi mase kuthiwa akufanele abesekhaya yes ngoba nalezi ingane lezi besasekhaya ngaleso sikhathi yes walokhuza ke kwahamba ohlala kwenye indodakazi kamfowabo omdala kababa omdala eSmero yes wahlala khona ke emva kwaloko lokhu attend icala ke bese lokusamba ke so attend icala ke eMpendle belithase eMpendle so sikhathi laze ladluliswa layiswa eMgungundlovu uma selise eMgungundlovu ubaba ahlangane nomseshi okade kokuyena walisesha icala ngaleso sikhathi leso buza ubaba uthi uMakhi athi ngoMakhi njengoba uMakhi nje uyakwazi ukwakha izindlu kanje athi yes ngiyakwazi ahamba ayomakhela uround kwakhe ubaba ubaba useqashwa umseshi wecala okay umseshi wecala icala seliphelile alikapheli icala okay ngelinye ilanga uthi umama ezomlando umseshi kufanele baye enkantolo uthi wafika wahamba naye ehlathini eMaritzburg emahlathini la naye engakazi abone khona wahamba wababuza hayibo siyapi kathi hayi wegogo khuleka wena uzobona ukuthi siyapi hayi athe suka lapho ke uma athuleke vele usemotweni yes ahambe kusho ukuthi abuya azikhuze mhlawumbe lento ayifuna ukuyenza ngazi agcine futhi engamyisanga kuphi elento enkantolo ingane makufanele iyobona ama social worker efanele azoyilanda umseshi angafiki kodwa afike mangabe ezolanda ubaba ukuthi ahamba yomakhela lo round wakhe bese uma ayangifonela engitshela lonto uthi kwenzeka into kanje umseshi la akafiki mangabe kufanele akune appointment yokuthi kufanele ama social worker ayobona ingane yes kodwa uyakwazi ukufika uma ngabe ezolanda ubaba eyomakhela uhamba ngemoto yasestate njalo amthathe ahamba yomakhela ke bese ngihamba ngekhaya ngeBoston mangifika eBoston kuthiwa leli cala leli alisekho ngaphansi kwabo lise Hawick
ngishaya imoto same time ngihambe ngiHowick kwenzela kanjani into kanje wathi umphathi wabo eHowick wathi hey asihlangene naleyo nto thina akufuni wena ukuthi sisebenza kanjani sine protocol yethu sisebenza ngayo wena wazi lutho ngathi mina kodwa ke kanjani ngoba phela kufanele umama ngabe azolanda kodwa lo uyakwazi ukuthi azokulanda ubaba uma ngabe umakhela yes hayi ke kugcine sekuphuma ke incwadi inqondo magamaza amasapina lawa yes la kufanele ukuthi kuyoviwa nenkantolo awafiki ngaleso sikhathi bese ngisebenza eRustenburg sehla nonkosi lo okufonelile yes sehla ngadlula ngithatha egoli sabuye saqala enkantolo sasuka enkantolo sabuya saya eThawini safica omunye ubrigadier wekhalathi was refer eHowick bas refer Moy River khona munye weNdiya bafika nje futhi nabo same time beza kuthina bas-attenda basikhombisa bafonela eHowick kathiwa sacela nisehlisele zonke ama-document kanje ama-docket afika nazi incwadi asayiniwe zakhishwa kodwa zikhona kwi-docket azilokhuziwe kuqala kathiwa lilokuzile i-docket lalahleka emva kaloko hayi sithuli ashintshwe ke sibuye size eThekwini athi umfana wasekhaya lo omdala yes athi madoda ngizonixhumanisa nabala manje kwi-provincial eThekwini yes sehla futhi saza la eThekwini uma sifika khona eThekwini sibabikele udaba lwethu athi umphathi wabaseshi yes sengikhohliwe ilenda isibongo sakhe athi njengamanje leli cala uyalisusa kulo njalo ngenyanga ufuna azomthulela ireport eThekwini yes ayina ngempela ke kube ngazi ukuthi uyalandelela ligcina linakhona futhi laphela kanjalo hawo lathula pho saphinda futhi lutho safonela omunye umseshi kathiwa kase until lize linikezwe umcala umseshi ke manje afike enze appointment nathi sihlangane naye uma behlangana naye simbikele ke lelo daba athi yo bafethu iveli bebhlungu inhliziyo yakhe naye wabona nje angene nje ecathulweni zethu yes athi kulungile sizobona ukuthi silwenza kanjani abuye ke azame ukuqoqa yonke lento athi eBoston kutholakala ukuthi i-docket food seliphinde laduka lithathwe iphoyisa la ngasekhaya lalithatha lo phoyisa lashintsha ilende istatement lasibhala sesi opposite nalesi ebeshiwo manje wathi nje wabona nje waqonda khona futhi same time washo wathi bafethu kunento esiyenzekile kanje yena kube xhumana nathi namanje siyaxhumana naye yes kuthe ekusuka lapho ke laqala ke manje labuyela elento kwehla omunye umamncane weza kuma wathi we masithole manje lecala lababamzulu livuswa yini ngoba phela bese liphelile uthi uma la seliphelile laqulo bani ngoba phela icala liphela ngoba seliquliwe yes hayi labuyela ke enkantolo mangabe libuyele enkantolo kulokuyiwa ke ngoba ngangehla ngisuke eRustenburg makuthiwa kuziwa ecaleni eMaritzburg ngehla ngibuye ngiyothatha ingane ngoba le yami bisihlala eLofu kumawayo ngehle ngivuke ekseni ngiyithathe ngenkantolo ngibuye ngishiye ngibuye ngiphinde emumva na kanjalo nale kamfethu le yayina 2 years yes ngaleso sikhathi emva kaloko ke liqulwe icala liqulwe kugcine ke ubaba segwetshwa ke yes agwetshwe udileka jele yes wahlala eNew Prison ngithi wahlala inyanga ezu8 manga process wabuya ngoba ngikhumbula nje ikade ezolokhoza kade egwetshiwe uma wangifonela sahamba sakuyena simamsela into zokuthi akwazi ukugqoka yes sabuya wasuka lapho eNew Prison waya eBhongweni eCookstad yes sahamba futhi nangi siyomvakashela khona yes ngathi kwakuJuly ngo-August ezophuma
Mese mina ngisemsebenzini ngiyasebenza kungena icall. Nkosi, sure. Athi mfethu kuthiwa ubaba ubonakele eMaritzburg. eMaritzburg kahle ubaba kade sikuyena nje 2 weeks back elento ejele. Phume kanjani? Wathi ngiyakutshela. Hayi ngithoyi. Sengakapheli maseko wafona. Wathi uphumile singabe siseza ngoba sasithe impela nyanga sizokwehla siyombona. Wathi ningabe niseza ningasazixaka ukuyongibheka. Sengiphumile. Ngisahamba icounseling, emva kwecounseling ngiyahamba ngekhaya. Emva kwaloko uma ngabe esekhaya ngifonela umama ngimtshela hayibo kuthiwa ubaba uphumile. Athi uma ngizwile ukuthi ubonakala ethawini. Emva kwaloko afike nomfundisi wakhe kuba sesontweni emva kokuba esihamba la esiqedile mhlambe lo session leyo ye-counseling. Wabuya wayekhaya esihamba la umfundisi wakhe. Wafika wathi lento le yekeni ningabe nisayikhuluma uma ningabe nikhuluma manje kobe manje senizibasela igodo zomlilo. Ingane zethu njazo lezi ehlumezekile. Umfundisi kusho umfundisi yebo. Angifuni ukubuza ukuthi waliphi ibandla ngoba ngene ibandla kodwa umfundisi ngoba nabazalwane bakhe uma ngabe sesizwa manje ibona abazamile kumkhipha khona omunye kumkhwenyana wasekhaya. Befundela ummeli ibinto engakosebenzi but ke uxhumene nabantu okuyena kubehamba zonke lezi zinto lezi ngoba uthi thina sathenga ijudge ukuze limgwebe ubaba. Ukuze ahamba yoboshwa. Uthena walibona nje emehlweni ukuthi lela judge leliyana lithengiwe. Okay. Kuthe ke esegwetshiwe la egwetshwa lolanga bafonela umfana wasekhaya. Angithi ubaba ube ne Ford i-Ford Range. Bafonela umfana wasekhaya lomdala akamzali ke kuma. Afone athi nkosikhona kuzodingeka sithole imali engango 15,000 awunayo lapha. Athi yena yani athi no senzela ukuthi siyolokhoza ubaba wakho ahambise icala aliqhubeze nje bese gwetshiwe nje. Athi nkosikhona hayi ngeke mina anginayo leyo mali. Okay balivala ucingo. Baphinde futhi afone umkhwenyana athi yazini yena unayo iplan unkosikhona akahamba ekhaya ayodayisa imoto. Leka baba. Ayidayise ukuze kutholakale le mali le yokuthi kuyokhokhelwa luyamili ngoba uthe upfront ufuna 15,000 ukuze aqale ukuyisebenza le ndaba yakhe. Usegwetshiwe njalo lo. Usegwetshiwe. Usegwetshiwe. Kuthi kusuka lapho usho bahluleka angifonela ubafu. Athi webafu angifuni umuntu ozosihlukanisa. Wabona nje lento eyenzeke einganeni zethu. Ngoba naka ikusasa yokwenzeka kimi. Sebesho kanje bathi bafuna ukuthi ngikhiphe 15,000 ngathi anginawo kathiwa ngiyodayisa imoto ngathi mina izinto zababa mina ngazi ukuthi ezama ngoba uma osekhaya manje nokhuluma noma bathi bona ngebazi wakwazi ukukhuluma noma. Hayi ke kuthe kusuka lapho ucaca ukuthi siyahamba isikhathi leso isasinqunyelwe enkantolo. Kwagwetshwa ke okay wahlala ngaphakathi unyaka wonke. Kuthe emva kwaloko esephuma sesimbona usephumile ngempela. Emva kokufona ngahamba mina ngaya eMaritzburg ecourt. Ngayobuza ngathi hayibo ubaba kuthiwa uphumile kanje uphume kanjani? Kathiwa ke ayi nathi asazi ngoba ngisho nalo ijudge lo wayena wakhipha isigwebo. Wathi nakazi ukuthi kwenzakaleni. Kathiwa kodwa awuyela ngenzansi eHigh Court. Mhlambe khona bazofika bakutshela ukuthi kwenzakaleni. Ngehle ngiye khona eHigh Court. Mangifika khona ithi intombazane eyayikhona laphana ithi ngeke ubani igama lababa wakho ngiwasho onke amagama akhe. Abheka ithi yaza ngimtholi. Athi sibongo ngimtshela aphinde futhi ayobheka bheka abuye amthole. Athi nangu but any information angivumelekile nami ukuthi ngikudedelele yona. Kodwa abuya ngivalele officeini ngaphakathi. Athi mfethu indlela ekwenzeke ngayo la kunobuqhophololo obenziwe la ukuze akwazi ukuphuma. Ngoba ngathi masifonela khona ebhongweni bathi ufonelwe angazi iHigh Court yathi akaphumi.
hayi ke kwaba ukuthi uphumile ke usekhaya kuthe nje emasontweni adlule ngithi emasontweni lawadlule ekhaya kwakugula ingane kufike abazalwane bakama yes bezobona lengane egulayo afike ahlale phambi komnyango uma ehlala phambi komnyango athi kukhona into ezokwenzeka la ekhaya nisazobuya nisazokhala hawu kanjani bese ngithi wema yazini into ezokusiza la phinde enkantolo uhamba uye police station eBoston ngathiwa no hamba uye kaHlanganani elento ngoba singaphansi kwaHlanganani lapha ilento inkantolo yakhona yes uthi wafika ke bamenzela ilento peace order katho if uke wakuthinta nje uye emaphoyiseni nale peace order lena angekhulunywa lutho ngequlu ecala and I expire yes wahamba kuma waya khona wabuya nayo amsayinisa amaphoyisa wabuya emva kuba esekhulumela lenkulumo leyo uma wayithatha le peace order waya nayo emaphoyiseni yes uma efike emaphoyiseni eBoston kathiwa kodwa udlalelani ngekhehle angithi vele ubaba ukwi CPF ngasekhaya wonke amaphoyisa lapha yamazi aseBoston kathi udlalelani ngekhehla kwathi ningathangani emva kwaloko kuthe kusuka walokhoza amthatha amaphoyisa amthatha ayomvalela eplace Slayer yes one night wabuya ngakusasa mangabe buya wathi ubeshiye u150 phezulu kombhede lo 150 untshontsho uma lathi iphoyisa lafika lasobheka lathi uqhekeziwe wathi cha akuqhekezwanga endlini wathi ukhiye wakho ubukuphi ubuka mamncane phezulu njengoba usho kanjani pho ukuthi ugogo ovulile la wathi hayi akekho umunye uyena othathe lo 150 wami ayike ahambe kuma police station abfike eseyobika lolu daba ke manje uma ngabe sefika manje esezolibika athi amaphoyisa azofika azobheka ekhaya naye ubaba azokhuluma naye avela ngangena ekhaya adlule shwi ayiphezulu kwababa omncane bafike bakhulume la khona ke lo mkhwenyana lo oh yes bafike ke bahlaleke khona uthi kuthiwa mhlambe baphela i-hour no 30 minutes behleli phezulu emva kwaloko mase bebuya babuya shwi badlule ekhaya avuka uma futhi ayiBoston ngakusasa athona gogo ukukhohlakele kabi wena futhi kuthi ngikubophe kwamanje wangifonela ekhala inyembezi ethi ngenzeni ngoba ngilwa impi yezingane zami ukuthi izingane zahlukunyezwa abuye emva kwaloko alokhoze angifonela uma ngisuke la ngishaya imoto ngishone khona ngimthathe epolice station ngifike ngenhlanhla kwakumgqibelo akekho umphathi station simfonele enze appointment naye uma bathi bazomlanda bagcina bengamlandanga futhi yes khona ekhaya kuthe kusenjalo manje sekunabantu manje asebemngqongqozela lapha ekhaya uthi bamngqongqozela ewindini omunye nje umuntu umfana sekhaya lo engimlamayo ngithi nihlala ekhaya yes wathi ephuma ngabo 11 yochama ubona umuntu egcekeni aphume nendodana yakhe bamsukela abaleke kanti bathi umakhelwane sekuwesithathu bembona iya ewindini lika mama uthi ke ngelinye ilanga kwaku 4 ekseni njengoba kusebusika nje wamnokhela lo muntu wathi uma ubani dorolo umuntu akasho uthi ubani yes isimo sikanjalo nje lesi sasekhaya ekhaya before lesimo bekunjani ekhaya bunjani umoya ekhaya baba nomama nani sinjani isimo ekhaya ubaba ube lala ngaphandle endlini yakhe yedwa uma ulala kwenye indlu nje isimo sikanjalo intombazane yami angithi ke ubaba ke lapha endlini yakhe une TV ekhaya ke yayingakabi ikhona TV yes ahlale khona ke nezingane athi uma hayibo izingane azibuye lapho nomunye umfana wami yes naye ehlala khona yena kubuye hambe ngoba kama wakhe seduzana abuye hambe ekama wakhe abuye
athi uma angifuni izingane avele avuke ngolaka ubaba athi yeke izingane uzozenzani kwasha kwacima zilala naye ngale ntombazana lana nobaba kanti uyinganeni ukugila lemkhuba le. Okay, yini eyenza ukuthi ubaba abe nendlu yakhe alale yedwa? Ulala yedwa ubaba nje okwesintu ukuthi ubaba unendlu yakhe, umama unendlu yakhe, noma ulala yedwa ubaba nomama ngoba kunento engcushungcushu phakathi? Ikupho khona isintu abasilandelayo noma baphoqa isimo ukuthi khona ukudonsisana ungezwani phakathi kwabo? Ukudonsisana ungezwani ngoba ngabona nje sikhula ubaba ubeshaya umanje kabi, sikhula nje sibancane. Ngikhumbula ngelinye ilanga kwako 11 efike ephuzile ubaba wafika washaya uma wazi wathatha ivazi wamshaya ngayo la. Walokhoza wase waphuma wabaleka, ngase ngaphuma nami ngamlandela sahamba ebusuku ukuya kagogo. Ebusuku ngoba safika ngabo 1. Okushuthi uma kunalento emndenini ke, umndeni liphi iqhaza libambile ukuzama uxazulula njengoba omncane ushuthi lapha phezulu ukuzama ukuthi kuxazulule lesimo, khona iqhaza abalibambile? Izanyiwe ukukhulunywa. Yes. Hayi akukhona kanye futhi. Kwasho ukuthi wabona manje umndeni uze wagcina kube ngazi ukuthi usuyahlukana phakathi. Ngoba yena uze walikhipha ngemba bathi abathathu bangakuyena, ababili bangakuthina. Kushuthi mayibala abathathu ubale enganeni zakhe. No, ubala abafowabo. Abafowabo. Oh, isihlukene manje phezulu manje. Kunabafowabo abahamba naye, kunabafowabo abangapha ngakunini. Yebo. Baba omncane. Yena usho kanjalo yes no baba omkhulu no kanjalo. Oh, okay. All right. Lesi simo before kuzona kubezeke izingane kuyisikhathi esingakanani? Kushuthi lokhu nakhula nje isimo esicishe sibe nje ukuthi ekhaya kuzwena. Isimo esinjalo nje. Lokusakhula. Umama mayechaza uthi lento iyenzeke senzelwe nonke noma ubabevele nje umthetho wake kwaba ukuthi ke mhlambe kwasekudlebeleka after senzelwe. Sithini isimo lapho? Uma ngabe echaza uthi ubaba ukade esebenza la kagodini. Yes. Engabuyi ecula isicathamiya mhlambe mangabe ubuya kanamali waze wayeka khona wayosebenza kaZG kusene plus la ZG. Usebenza khona ehamba odlala amaphepha. Mhlambe uthoni mabeholile kuyisempela nyanga. Fanele kuze kubuye thina esikoleni sihambe siyocela imali. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga sihamba nomunye umfowethu akababa omdala saze salala khona eshova amaphepha. Bekuyisimo esikanjalo. Okay. Umkhwenyana lo ofundela ukuba ummeli uthathe udadewenu la emndenini? Yebo, emndenini. Kushuthi ke ungena kulaba abangakubaba? Yebo, basonta esontweni elilodwa nabo baba. Basonta esontweni elilodwa. Okay, kwakhona la ekhaya ubaba uyakhonza kwenye inkonzo. Yebo. Umama uyakhonza kwenye inkonzo. Yebo. Okay. Lokhu kuhlukana kwenkonzo bekuveke kukhona noma kuba khona sebevele nje sebeshadile noma baqale bakhonza ndawonye? Yes. Emva kwaloko kwahamba isikhathi bahlukana. Bangabe besakhonza ndawonye. Kuthe nje sekuvele lokhu kwekudlungula kweingane bahlukana complete. Kangangoba nje ekhaya uhlala endlini yakhe upheka yedwa kuyimanje ngoba ilento lapha kahlanganani bathi akufanele angene ngala endlini la khona uma. Okay. Asiye kancane phambili. Uthe lengane yakho awuyizali kumama la? Yebo. Sinjani isimo sakho noma wayo nefamily yakwama wengane yakho? Into eyenzeka isimo mhlambe
usekwenzeke lento le yeah sekwenzekele okay before kwenzeke besinjani isimo before nje kwenzeke yonke lento enganeni angithi ke into bikanje ingane bihlala ekhaya ifunda ekhaya bihlala kini ibihlala ekhaya oh yeah yahamba yafika nje ekhaya kumama yayina 3 months yakhuliswa umama yakhuliswa ugogo ingane kagogo yes yakhuliswa ugogo yahamba emva kwalesi simo lesi uma waye wathi usayifuna ingane yakhe uyayithatha uyiqinisile futhi ingane yakhe yes wayithatha ke the mase kuvela lokhu ke sahamba noma sabatshela ukuthi kwenzeka isimo esikanje kanje ekhaya ngoba asifihlanga yes saphinda sahamba futhi ayemzimkhulu sayo kulo wamfana sekhaya yes nakhona futhi sayobatshela ukuthi kunesimo esikanje esenzakale lapha einganeni ekhaya and senze obaba azange sifihle oh yes njengamanje sinjani isimo nobaba wena baba wengane noma wengane yakho sinjani isimo ukhona ukunderstand khona kuma wengane nawe ekuthi asikhulukhulumike naye yena nje undodakazi isesixoxe naye ke yes yebo ingane yakho uyondla kanjani ke ngoba isengale unikeza uma wengane account transfers no isiyasebenza manje siyasebenza siyasebenza yeah okay all right South Africa inzuka ikey kodwa ke engufundayo kuyo yonke lenkulumo udaba singalijwayele lolu la uthola ukuthi khona ubaba wami uzonokubeza ingane yami kodwa still sikwazi thina sizinsizwa sime sithi sovikela izingane zethu kungabe ukuthi nina njengobaba nizosola izingane kuthiwa ingane iqambela umuntu omdala isimo lesi singasijwayele South Africa engicabanga ukuthi ke nandi udaba South Africa luseyithebeni sebechazile ukuthi abanelisekile ukuthi ubaba engagwetshwa agwetshwe qediwe phela manje noma kade kunama glitches lapha kubaseshi kodwa ke kugcine segwetshiwe nathola futhi ukuthi ke cha uzoba udilika jele jiki sehlala unyaka owodwa into ecishe ibe unyaka owodwa yebo ngoba waboshwa ngoAugust waphuma ngoAugust and uqedwe nje baku-August nje kuzobe uAugust uzobe eqeda unyaka ephumile futhi udaba liseyithebeni ma ungayisho i-case number nayo yebo ikhona yonke ama-document amanye awo nginawo akhona namanje lapha emoteni no akunalutho siwathatha later ngenzela ukuthi uqinisekisa umuntu obukayo ukuthi lento lena akuyona istory akhandwa istory udaba lolu okade lunihlupha einhlizweni ngoba ngizwile nomfowenu ekhala uthe Rustenburg yes ekhala kakhulu ukuthi lesimo kade nizama ukuthi nisithole ningasitholi nifuna nathi sobamba South Africa okwethu ke kusekuvula iplatform ukuthi nansi iplatform abantu ababeke udaba lwa abantu abakhale kule platform bese kuba ukuthi ke sihambe siyobheka umnyango kuyiwona wona ozokwazi ukuthi ulekelele le family njengamanje vele sizokwenza into enjalo ukuthi ke sihambe siyobheka abangakwazi ukuthi besichazele kangcono nani benichazele kangcono ukuthi yini eyenzekile ukuze nani inhliziyo zenu zizothi ukuthobeka kulesi simo esikhona ngiyabonga kakhulu ngoba ngempela sithina okusifisayo sifisa kwenza kubulungiswa ngenxa yezingane zethu ngoba uyazi kade ivakashile la le yamfana sekhaya yes uyazi mihleli phansi ayikwazi ngisho uzibamba ivele idedela umchamo izichamela ihleli ayizwa ukuthi iyalimala into ebuhlungu ingane and ukulimala kwengane nje limele